Egumbini leshumi nanye uzuqhamuka nje ukuthi leli iphimbo lomuntu osekhale wazwaba nesibibithwana uyehlwenyuka kwenze njani kubafo ngibuza kwabe behleli naye athi Nogada zintathu inyanga la asimazi uboshelweni lo muntu uhlukumezekile emoyeni wenza into eyodwa zonke insuku ngathi uphazamisekile nasemqondweni wathi aniyazi lento enikhuluma ngayo aniyazi ngikuzame konke I guess it was never good enough ngimnike lonke inani lethandeni ngalicabanga ngaba ngiqalanga ngaqala ukube ngangazi ukuthi inkanuko yosuku iyakwazi ukuphazamisa uthando lweminyaka inhliziyo isazophuka ngoba amathuba emsebenzi awekho kanti uthando seliyabiza wakwamthanda umuntu ngalendlela ukuthi mawunayo uyapheleliswa isalithini incazelo yempilo uma umuntu ayizathu sakho sokuphila esekushiya izwi lakhe belingenza ngikhohlwe inkinga zomhlaba ukumamatheka kwakhe kungenze ngakuthanda ukuphila emva kwamahlandlana ngizama ukuyibulala bese kuphela iminyaka sithandana kepha benginokushawa uvalo nje ngokuqondana kwamehlo kukodwa meke wangithinta ngiba nohlevane engakholwa senike namthanda umuntu kodwa namanje ngifikelwa izinyembezi mangicabanga izinto ngempilo yami engiyishintshile Nogada uthando lingilimazile kumanje ngicela intukuthelo kepha ngazi ukuthi ngidinelwe bani kwesinye isikhathi nginokufikela umuzi athi inhliziyo inecala ngokuthanda ongayithandi kokunye ngicasukele mina ngokulalwa inhliziyo kuyimina umnikazi kodwa futhi kubuye kumina ukuthi kube lo muntu angimbonanga ngabe uthanda ngilwazi basize Nogada siza labafana abasakhula batshela ukuthi othandweni ukhipha ongangamandla akho noma kuncane kangakanani mekuthanda ngokweqiniso uzojabula batshela ukuthi masebenzela abantu baba izinto akusho ukuthi usiyamu-owna umzali masutshela nalabo besifazana ukuthi abayeke ukuqomela indlala uthanda likaze laba imali ngoba nakho lokho kukodwa kwenza kunyuka isibalo sababulali utshele nalabo abasanda ngena othandweni ukuthi malisaqala kumnandi ngokuhamba kwesikhathi ayenzeka amaphutha kodwa lokho akuchazi ukuthi akasakuthandi uchazela abesifazana ukuthi okubaluleke kakhulu inhlonipho nokuyiphatha ubuhle nefiga sekuyibonus makufika isikhathi sokuthi kuphuma ucansi esitayeleni amadoda bayowawina ngani bakhumbule ukuthi nezethi inhliziyo ziyafana nezabo siyabuza ubuhlungu nathi okunye-ke azikho imbambozeni ezikulabantu into engekho leyo umuntu wesifazane othandana naye akuyena owakini ngakujikela ngomzuzu emva kothando leminyaka osijava oblack coffee nojubujubu bayisibonelo okuhlasimulisa igazi ukuthi niyajaha ukubakhipha emaphepheni kepha kekho obuyela kubona mase kutholakala ukuthi bamsulwa ngoba nalo hulumeni wenu baningi esigotshweni aba banacala baqanjelwa amanga baningi futhi abaqotho kodwa ngenisakubona lokho ngoba ngijaha ukubabiza ngezinja bonke ngezenzo nje zengcosana phefumulani ngokucophelela nakho ukuphefumula kuyithu manithi sithunywa sinacala pho nikusolani ukufa sathi siyohlukaniswa ukufa mina naye mhlasifunga kwangithusa ukungishiya kwakhe esisadla nhlamvana ingakho ngahamba phekwe ifungo zethu sahlukaniswa ukufa ingapheka amandla ami-ke le ngadlulela egumbini elilandelayo uma ngifika khona bayamkhipha kafuna ukuphuma bayamphusha uyabuya bayamkhipha kafuna ukuphuma bayamphusha uyabuya Nogada lo muntu isigwebo sakhe kade saphela akafuna ukubuyela ekhaya kutholakala ukuthi akanacala kumele ngabe kade ahamba ngingakakuzwa-ke nje okuningi lokhu kuba ubufakazi bokuthi amathuba esiwafunayo awela kubantu abangawadingi ngiyekeni ebengikufuna mina ukuthi angithande njengengane yakhe nama ngikhathalele njengazo zonke ezinye izingane zakhe kanti yini mina ngedwa engiphathiswa kwengane yakamakhelwane ukuba uma wami ubengithanda ngaba ngikho lana
Ukuba bengithanda ngabodada bazange banginyanya nami ngaba ngizange ngizizwe njengesihambe ekhaya. Manje ngibona ngimamatheka ngisuke ngenzela nina mina injabulo empilweni yami ngiyazi. Namanje mangicabanga izinto esengidlule kuzona ivela ishaye ngamandla inhliziyo yami. Bese ngikhathele ukujezela amaphutha abantu engazi ukuthi ngayilethe emhlabeni. Ukuphila kwami kuyicala vele ngakho ke ngibopheni. Abaningi bakhulekela impumelelo. Owami usamile ekutheni ngike ngibona uthando oluvela kumzali wami nje noma usuku olulodwa onyakeni. Injabulo bengiyithola kuphela uma kufilunga lomndeni. Inzondo enginayo ngoma wami ngiphendula isilwane ngisho othandweni. Okubuhlungu kakhulu ukuzama ukwenza okuhle emehlweni akhe yena waphose eintabeni. Ngisaba ngisho ukumithi siphi isisekelo engizokhulisa ngaso abantu abami uma mina uqobo ngingalwazi uthando lamzali. Kakade kwenzeka kanjani ukuthi nivundle sibelethene esisodwa kepha uthando nilitholayo lingafani? Lokho kuyincazelo ephelele ukuthi simphunyukile uNkulunkulu uma ngingenjalo ngaba simazi uSathane. Basisize Nogada. Siza labantwana abanabazali ababathandayo. Ubatshela ukuthi lolo thando abalibambe ngezandla zombili ngoba baningi abalidingayo. Batshela ukuthi umzali umhlonipha noma engeyilutho engenalutho emehlweni akho ngoba mhla wakushiyo sibani isidingo sakhe. Masutshela laba abangasenabo ukuthi sonke asinabo umehluko ukuthi bona babone eqala ukunathi. Kanti bakhona nabangenabo benabo ngoba kunabazali abayidumbu bephila ukuthi nje kusagoloza inhlabathi. Into engilethela ngiyazi ngabe nginamanga. Kwaqondana kabi nokuthi ngiphambi kwabo ngesikhathi befuna imvana yomhlatshelo igazi liyasala ezandleni zami noma inyama ngayidlanga. Basize Nogada. Ay. Ngadlulela phambili. Ngingakafiki kwele13 ngibona indoda eboshwe izandla nezinyawo iphelezele loNogada abathathu. Wathi basize Nogada. Siza abancane nabadala. Batshela ukuthi uyakwazi ukujabula noma bungekho utshwala. Abangaphuza bangabesaqala ngoba nongadlala ibhola buyamjikela utshwala. Tshela abaphuzayo ukuthi utshwala abubaleki. Abahlela izinto zabo kuqala ngoba sasonke ukuthi kusasa lisiphatheleni. Tshela besilisa ukuthi abayijwayeze ukuphuza bodwa ukuze begwema amacala. Uhlabela besifazana ukuthi abangaphuzi mabengeke bekwazi ukuyithengela there's nothing for mahala kulomhlaba. Kuningi ngingabe senikwenzile beyanibambezela utshwala. Fundani ngephutha lami ubumnandi ningabujaha. Khona besifazana ababe ogesi namhlanje ungabashokdi mongababona ngenxa yeplagi. Ningakujwayela ukuthandana nabesifazana sebengcono ngokwempilo kunani manifuna ukuzizwa namadoda. Ngoba nakho ukuthandana nomuntu ingafani imvelaphi yeni kuyinkinga nje kukodwa. Anibani noma sebizwa ngamakhothi ukuthi utshwala bubanga amacala. Ibibamba iveyili kwesokudla iphethe izithombe zomshado intombi endala. Yathi inkinga mabukhangiswa buvezwa njengembali esanda kuqhakaza. Futhi ningadlali ngotshwala. Izinto umuntu ayishoyo nayikhuluma medakiwe izinto asuke ezicabange ephila. Anifi ngoba kufanele ukuphila kuswela indawo kunini. Basho umnganye bathi basize Nogada. Athi lo baba makwenzeka ubona izihlobo zami. Usizo batshela ukuthi ngangingaqondile ukumbulala ngenziwe utshwala. Bamphusha Nogada lo baba eyongena egumbini lokuqala. Bathi basize Nogada. Laduma ikhanda lami kwagama ngathi angisazazi. Ngadlulela egumbini elilandelayo. Uma ngifika khona, hayi man. Ngathi ngiyabazi lobuso. Wathi ngithandazile ngabopha ibhande ngafunda iBhayibheli kahle kahle akukho engakuzamanga. uNkulunkulu nengilosi bangofakazi ukuthi bengibabiza ubusuku nemini maqede beqhubeke nempilo engathi abangizwanga. Ngathi ungakhulumi kakhuluma udiniwe ibazi zamagama iphila ingunaphakade. Ubabona besishalazela nje mabesibona badliwa amazwi abawakhuluma umhlaba banika ithuba lokufakaza ngathi.
bakhuluma baze bakhuluma nebe singakwazi ngathi nathi. Lokho akube isikhumbuzo sokuthi noma izenzo uyifana, kwabanye uzoba muhle, kwabanye ube mubi, kuya ngokuthi uchazelwe kanjani ngawe. Wathi kanti anomlalela kathathu noma ekhulume kanye umuntu ekhuluma ediniwe ngoba isona sikhathi engathakasela ngasiqiniso kule impilo zenzamanga. Mina ubukhona baNkulunkulu sengiyamgabaza. Ezinye zezono zethu zimphumela yezenzo zakhe. Nibasolani mabehushula izingane ngoba ukuba isiphambano sasingekho ngabe umuntu akayazi lento yokulahla igazi lakhe. Khumbula phela ukuthi nakho kuseBhayibhelini kuwumbono. Ngivumeleke mangithi naye wadala umlomo unecala ngoba besingeke sidle kangaka isono. Mina bengaziwa ngekhono lezinkondlo. Kuke kwazama uzama umhlaba ngenkondlo yami bethi basize Nogada. Lapho bengizama ukuveza ngokusobala ukuthi umuntu ungamehlulela ungakasazi isizathu sesenzo sakhe eqala. Kunendinyana ibiveza umona njengesitha sokuqala kumuntu omnyama. Ibithi basize Nogada. Sizonta ngakho sebezele nabasanda kuzala. Batshela ukuthi kuhle ukuthanda umntwana wakho kodwa uthando maseliningi kakhulu luyingozi abashiya isikhali. Fundisani izingane zenu ukuyimela nokuphila ngaphandle kwenu ngoba manje ngasekho sibona amanyala basize Nogada. Angiyiqhenyi ngeinqumo engayithatha. Kepha ukhwantalala beselisithiyo samaphupho amahle njalo mangizama ukugoba amadlangane. Izibalo zabalandeli bengalingani nemali engiyitholayo. Mina ngazi ubuhlungu bokushoda ngemali yokuya emcimbini olindeleke kuona njengosaziwayo. Kuye kube nzima ukuchazela abantu uma isimo sakho singaqondwa umuntu ngisho ekhaya. Kade uyosebenza wena kanti la inkondlo nizenzelani mawuzobuya ulengisa izandla. Kuke kwathiwa ngiphakeme mangicela ukukhokhelwa ngesiphiwo sami. Ngithuko umphakathi ngaze ngajikelwa nabangani. Usephakeme lo kaze ucabanga ukuthi uyophelelaphi. Hey, ungalifisi udumo olingena manje. Kwesinye isikhathi ngiye ngibona ukuya phambili sekufana nokuphinde emuva. Pho-ke kuzothiwani? Shona malanga makwenzeka ubuya sisaphefumula usiphathela amanye amathuba. Hlezi nisibona sihleka mase ngicabanga ukuthi impilo ilula. Fundani ukuhlukanisa phakathi kweinqumo ezinifanele nezifanele kuyicala ukukhula. Amandla okwakhe ikusasa sizowathathaphi ngoba aphele ezivika imithi silwa nezilwane esithunyelwa zona amalungu emndeni. Nithi sithande ngaziphi inhliziyo ngoba lezi esinazo zigcwele intukuthelo nenzondo ngoba babezwe. Nakuba siyaphila, inkani yenyama, umphefumulo uxoxo kunye kuningi okusemqondweni. Incazelo yesithe nisifundise yona ayifani nalesi ibonayo. Besazi sitha kuumuntu okuzondayo ongafuni nokuba seduze kwakho, pho sabulawa abantu abasithandayo. Lokho kuyisiqiniseko sokuthi iqiniso into oyibona ngaleso sikhathi okutsheliwe kuumbono. Mina ngiyakholelwa ukuthi uNkulunkulu ukhona, kodwa nalothi akekho futhi angimphikisi kuya ngokuthi uba uchaze kangcono. Angenzanga lutho ngayicelela ukuboshwa ngoba bekuthi noma ngingena othandweni lo engithandana naye alinde lokukhulu kumina kanti anginalutho iyabiza impilo la ngaphandle. Basize Nogada. Mncedi.